Ungaliva liqolo singakophanti. Hulumeni ngicela usise. Ungaliva liqolo singakophanti. Akuvumi kodwa kuyaphoqa ukuthi ngishiye bazali bami. Akuvumi kodwa Awuphela uma ngaphela iqolo eminye imizi yovala uma ngaphela iqolo. Ya Shempe. Bhuti hamba kanjani? Hayi kufani ukubala amanzi. Hhayi kuyaphileka bhuti. Hayi ngiyakuzwa ukuthi kuhamba kahle la. La wena bhuti njengoba ungibona ngize ngifika manje ekuseni kangaka. Ngenzela ukuthi ngingazi ukuthi ngiyafika la ngikutholi ususesikoleni yabo. Angithi uyazi ukuthi kunensimbi yami engakuwena engakunikeza yona ukuthi uyozingela. Eyi bhuti, eish bhuti kunento eyenzeka, iphutha elenzeka. Iphutha. Iphutha lini lelo lenzeka? Eyi, Bhuti isibhamu sathathaphi esikoleni? Ha! Hey wena mfana, ufuna ukubona ngisangana mina ekhanda? Ufuna ukubona ukuhlenya kwami ukuthi kuhamba kanjani? Sithathwa kanjani isibhamu esikoleni? Sona-ke isibhamu sifika kanjani isibhamu esikoleni? Eish, nalo mfana kuthiwa uphikani lapha esikoleni. Ube ngihlupha sengasithatha ngawumkhomba ngaso. Wena ufika kumina uzoboleka isibhamu. Uthi uyozingela ngaso. Uqeda uthatha isibhamu sami uyokhomba abantu esikoleni. Uyofunda ukukhomba abantu esikoleni ngaso. Wena mfana ungazi kahle wena. Ubani wena sisibhamu sami? Lapha isibhamu sathathwa uSedlomo. Sedlomo. Awusho afika amaphoyisa. Hayi cha bangafiki, sakwaze waphuma isikole sengafikanga amaphoyisa. Okay. Ngcono. Lalela uya esikoleni wena namhlanje? Eyi cha ngiyasaba kwamanje. Uyasaba? Yebo. Ilala lana wena-ke. Ukusaba ukuthatha ukubeka eceleni. Wena hamba esikoleni namhlanje, mina ngizofika kuwena ungitshengise usedlomo lowo. Ngiyolanda isibhamu sami. Yebo. Ngicela senze indlela ukuthi ukuye wena lapha esikoleni ufike ucele usizo. Eyi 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 lalela, lalela. Ngeke ngikwazi ukuthi ngenze into eshiwo uwena mina. Wena fa uwenza into ezoshiwo yimina. Yebo. Ngizihambe esikoleni, mina ngizofika kuwena, ufike ungitshengise usedlomo. Usedlomo ngifike ngithathe isibhamu sami. Mina nginasibhamu mina sohlala esikoleni mina. Sathatha usedlomo bakho. Angeke ngitheni? Yebo. Hamba-ke esikoleni, ngizokufica esikoleni. Yes, yes. Hayi. Kazi ngizoshonaphi mangilahlwa nguwe okwamanje lifutha amalangabi lungenza ngigule ayisuka wo ngiyamthanda. Hey, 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 angithi khona la. Ukhona so. Sawubona bhuti. Yebo sawubona. Kunjani kodwa bhuti? Siphilile nina njani? Nazo-ke bhuti. Angazi noma ngisendaweni e-right yini. Bengifuna ukukhuluma noSedlomo. Yebo bhuti, usendaweni e-right impela uyena lo okhuluma naye. Ngabe mina ngikhuluma noba? Hhayi, akubalulekile lokho. Okubalulekile ukuthi nje ngithola yena yena impela umuntu engimfunayo. Lawe thisha, kunelinye ibhungu la engangilinikeza insimbi yami la. Maye le nsimbi lo ngitshela ukuthi nimgcinele yona lesikoleni. Mhlawumbe ubhuti uma ekhuluma ngensimbi usho iyiphi insimbi? Insimbi eqhumayo. Usho isibhamu? Yebo. Oh hayi. Mhlawumbe uma ukuthi ukhuluma ngalesibhamu esasiphethwe lo mfana lo uNqubeko. Hayi cha bhuti, leso sibhamu asikho la sathathwa amaphoyisa. Amaphoyisa? Amaphoyisa efike nini la? No phela amaphoyisa ayebiziwe then afika sesiphumile isikole asithatha isibhamu. Lo mfana ungitshena ukuthi amaphoyisa awafikanga la esikoleni. Wena ungitshena ukuthi afika. Ngempela bhuti wami kuyikona lokho engikushoyo, amaphoyisa afika isibhamu asithatha ahamba naso. Awusho. Uma ubona mina ubonani? Because ngiyazi mina ukuthi isibhamu asizange size siphume esikoleni namaphoyisa. Isibhamu saphuma nawe la. Sathatha uwena kunqubeko, wena wahamba naso isibhamu sami. Yebo bhuti ngiyakuzwa but lokho engikushoyo nami ikona okuyikona ukuthi isibhamu asikho sahamba namaphoyisa. Uye wena Zisha. Lalela la, mina ngizona izingane uyifundisa ezikusabayo. Mina ngunkunzi beyivimba ngezwa. Uma ufuna ukubona amanyala enyoka uzowabona la kumina. Ngifuna isibhamu sami. Ngoba ngiyazi isibhamu sikuwena. Akukho phoyisa lafika la, lafika lazothatha isibhamu. Wena osahamba nesibhamu, wathatha isibhamu enganeni, wahamba naso waya kini. Ngiyasifuna isibhamu sami angizwa. Kodwa mfowethu uyabona ukuthi mhlawumbe ngale nto oyenzayo uzophazamisa umsebenzi wami manje ngoba phela isibhamu uyazi nawe ukuthi kufanele sithathwe amaphoyisa. Wensizwa, wena unendaba nomsebenzi, awunandaba nempilo yakho. Ngoba phela mina ngihlali mina la. Ngizofuna isibhamu sami, ngalokho ngizokukhaphezela ngiyise kubabamkhulu. Ngifuna isibhamu sami, angizwa? Yebo, ayi. Ngiyakuzwa mfowethu. Ngiyakuzwa. Kungcono wena ungezwa. Ngizokwenza njalo. Ngizokwenza njalo impela. Nini? Ish. Bengicela mhlawumbe senze kube ikusasa. Kusasa. Isibhamu sami ngisifuna kusasa. Kusasa isibhamu sami ngisifuna kusasa. Isibhamu sami kusasa. Ngithi kusasa isibhamu sami. Mina sengifikile. Yebo. Ndoda yamadoda. Ungalifa liqolo singakophanti akuvumi kodwa kuyaphoqa ukuthi ngisho Sawubona malume. Ya mshanami hamba kanjani? Hamba kahle malume. Naziwa mshanami. Kahle kahle la mshanami angihleli la nabo. Ngizoyishaya ngaleya mpahla le. Usho iphi into malume? Eh wazokwenza isilima wena. Malume mhlawumbe ukhuluma ngesibhamu. Yabo uzokwenza isilima ngempela. Wazi kahle ukuthi ngikhuluma ngani. Malume kanti usedla uma nginika ngesibhamu ngenkathi usilanda esikoleni. Ngahamba uyilandela isibhamu sami esikoleni. Ngabuya naso. Angithi mina nginasibhamu sengafika sihlala esikoleni. Eish, Kukanjani malume ezosicela isibhamu mina ebeni ugcine silande esikoleni? Hey wena mfana. Ucesa ngazi ukuthi wena uhlezi ufika lapha ekhaya uzoboleka isibhamu. Naye izolufika uzoboleka isibhamu kumfazi wami. Ngingekho. Hayi malume izolo isibhamu ngisatha ngeke ngisho ukuzingela. Ha. Yeyi. Kahle kahle uba uthatha isibhamu sami. Eh angazi malume. Yabona mshana wami engathola ukuthi wena uthatha isibhamu sami. Ihlame ngizosibosha lapha ekhanda lakho. Uzonya sana. Eh angisazi malume isibhamu ngivanga ngisithathe izolo. Yabo mshana wami. Buka. Tshena wena. Shona malanga, shona malanga, sekukude lapha engiyakhona. Shona malanga. Hamba kanjani malume? Ah, kore sihamba kanjani? Ya ku-right malume. Angeke ngafika la ngithi ngizokuqalaza. Ya khona inkinga kade ngibhekene nayo nje ngasese ngifica umama-ke la ngase ngakhuluma naye. Wakhalela kufazi wami. Kanjani? Eh, akho into engifike ngayiboleka kuyena ngithi angizokubuyisela. Yini le? Hayi nayo malume. Ufika le ndlini uzothatha isibhamu sami umfazi wami. La bekuyisimo esiphuthumayo. Lalela-ke mfana wami, yazi. Ungaphindi uyenze le nto. Uma ngingekho la isibhamu sami asiphume, yazi? Uma ngingekho la isimo asingaphuthumi, angizwa? Hayi yebo malume. Sure. Usala? Oh. Umama wangithanda ngimncane umama wangiphilisa awunoma ngabe uthando lukhona la uye kodwa lukho lufana noluka mama noma ngabe uthando lukhona la uye. Ubona malume. Ya mshanami, hamba kanjani? Hayi kuhamba kahle malume. Hayi nazo-ke mshanami. Hey phela lapha ekuseni mshanami hayi. Kodwa wena umshanami uyazi ngigcwele ngawe mshanami. Sevele waqhamuka lenye inyoni la isilethi isibhamu sami. Balo mfana la ngezansi la. Uthi uyena osithathile isibhamu sami. Ngase ngisitholile mshanami ungasabi yazi. Hayi ngiyakuzwa malume. Eh, Ngisho malume ngisathunywa uSedlomo malume. Sedlomo. Yeah. Idlomo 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 lwasesikoleni. Impela malume. Ngisecoma uphi inombolo yakho malume. Nawe wavuma ukuza la kumina uze umuntu ekuthumile ezofuna inamba yami. Hey mshanami, ungaphindi uyenze leyo nto leyo yazi. Uyena umuntu ofanele eze la kumina ezofuna inamba yami, angizwa? Futhi unganikezi muntu inamba yami, angizwa mshanami? Hayi ngiyakuzwa malume. Iwa kanjalo-ke mshanami. Yeah. Hayi ngiphinde kubone malume. Nazo. Iwe ntombi ngikuthando iwe ntombi ngikuthando iwe ntombi ngikuthando we ntombi ngikuthando nami ngiqonye ngakithi we nami ngiqonye ngakithi. Wavakashela ngaphi umntu? Hayi Nthabi yami mfethu, yasibhebe ngibambekile lapha ekhaya mfethu.